Sanibonani bafowethu. Ya uZwani lo okhulumayo. Aze angidelela amanesi ngilele sibhedlela. Athi mina ngilahlekelwe i-network. Ngavele ngathula, angasho lutho. Buza omunye unesi ophaphile. Athi Zwane, are you okay? Ngathi I'm not okay, I'm Shoprite. Phela ngithe nga-okay mina edrobheni langakithi akukho okay. Qede ngayithulela futhi. Bebuze. Bethi Zwane, is everything all right? This is not all right, it's all left. Kwabhebizeka esinye isiguli la eceleni kwami saqhaqhazela. Ngabona ukuthi kubhemile ngasuka ngabaleka. Bangijaha ama-security angibamba bangishaya ngibamba la nakho. Bangishaya ngibamba. Babuya nami bangifasa ngey'nsimbi. Yeso. Bathe mase bengifasile ngibona ukuthi akushubile-ke manje. Kusuke kuzofika udokotela omkhulu azongibona. Fasiwe njalo lapho. Kwavele kwafika udokotela ozace ngenye indlela. Ngavele ngahleka. Ngathi uyena udokotela omkhulu lo benimusho. Avela lo dokotela hhayi ngeke i-network ihambile la. Lo muntu akayiswe esibhedlela esikhulu. Ngathi i-promotion-ke le. Ngokulala kanye nje esibhedlela sengidluliselwa kwesinye. Hhayi bengithathe kulungile izoqhubeka le ndaba.